Hey, ulemsane. Kuna magama bila ufuna kumtshela wona. Engaze ngiwasho. Wemafowethu. Kwathi ngonyaka ka-2009 kwakumashi. Ngafonelwa i-ofisi. Babecele i-ofisi lika-Lemiramira lelikaZanele Ombokazi. Wangifonela wathi ucela ukuthi ngimxhumanise nomuntu okuthiwa uMgqumeni. Lo muntu othi uMgqumeni ukhethiwe eNingizimu Afrika ukuthi ahambe ayolanda abavakashi abezoze South Africa ngo-2010 la eNingizimu Afrika. Lezi insizwa zingofakazi ngayithinta ngamthinta khuluma nalo ukuthi hayi Mgqumeni laba sebekukhethile mfowethu bathi hambe yomela eNingizimu Afrika eBrazil nase-Italy ukuze beze la eNingizimu Afrika uyobamema ngento yakithi. Lezi insizwa amapasipoti zingafakaza nasi zashala amapasipoti lezi insizwa benosheva zinike nokhangelana o-DSD bebithi bophela iy'nsizwa zizohamba ziye phesheya kwey'lwandle kodwa uNkulunkulu wasiphikisa kodwa namhlanje lezi nsizwa ibuye eRussia kwi-World Cup asishayeke ihlobo ngofethu ibhovu nakade kadinga sivukile bafowethu. Siyabonga kakhulu bafowethu ukuba bekwazi ukucula bekuyicula le ngoma ye-World Cup nami ka-2010 ngithi bafana bafane nga udlala